njengamanje ngina legend la iqhawe ubaba uThokozani Langa oqeda ukuphuma estage egila izimanga baba Thokozani siyakubingelela. Somnandi sabeka njengekhakhela inyosoda amavisit ngoba uweda abakhwekazi ngishumi lapho sikhalazo sentombe eyiqoma kabi. Mshini ukhala ngemali jukebox bentombazana ecofa umntwana ilahlile ibhathe sowethu. Yebo yamangcemenge zayimonca zayimanzisa ngikhuluma nawe komuncuki bonke abangidinayo. Yiyo sihlalo samavanga ngoba samashinga siyashesha ukufa. Umuntu okalifuna ucinga njenga bamba indlela yakhe December 25 badela banganecala. Libomvu udengazi ngomhlaba yalengana lisola bancindi. Ujami ngoba mkhotha inhlaba ngoba mzondayo baze bamvalela isound emabhida. Imnandi performance imnandi laqinisa. Bangisaba. Baze bafe futhi bangisaba. Ngoba ngilingane nabo. Ngeke futhi ngilingane nabo. Nginemine u12. Nginemine u11. I mean banqoma ngoba bawulenga kabo ka11. Usifisa ngone wangihlula ngoba yakhe ayu12. Eyami ayu11. Ubufakazi nampa. Uyayibona le nto. Manje ke asifani ukufika nokuzala kwethu. Yebo. Ngeke zalingane ngiyofa nayo lento ngayiphiwa uNkulunkulu namakhehla kwalanga. Uyangithanda uyangizonda kuyefana mangisaphila. Bazohlala abantu abancane amadodakazi namadodana nabafowethu nezingane zami nani nomama bohlale bejabula kanje. Babusomnandi performance yayinhle abantu bayithokozela njengenjwayelo. Kunjalo ngehleze kunjalo nje. Yini le recipe yakho babusomnandi ethi mawungena showcase yogqiba. Iphi recipe? Intuthwane idlo ngangesisu sayo. Idlo ngangamandla ayo. Nami engakuphathiswa ngakunikezwa ukuthi umehluko ngosomnandi mncane nje. Makukhuphuka igama elithi somnandi liyoshaya lapha emafini. Mina mnikazi walo ngiyehla ngehlele ezantsi. Noma ngaqhamuka ngapha nangapha bethi delicious, bethi somnandi, bethi ikhehla lethu, besho konke, kodwa mina ngiyathobeka ngehlele phansi. Ngoba into engiyiphethe angiyisekeli ngalutho, kepha ngiyisekela ngesiphiwo nomlomo engaphi ukuthi ngicule ngihlabelele ngimncane. Angisolanga amatoho. Angilethiwe indlala kuMaskandi. Kwakuyiphupho lami ngimncane ukuthi mina ngiyoba umculi. Ingakho lento ngeke iphele ngibiphila kumina ngiyofana ngishone phansi. Yebo. Wavunula kahle, wamuhle. Hey, angazi. Uyireflect, uyisibuko. Senze kufanele umuntu osasemusha ibuke. Angikhompeti, angikhudelani. Kodwa ngifundisa abafowethu abancane namadodana akuMaskandi ukuthi uyisonge kahle lento ngeduke elimhlophe. Yakwamculo uyihlonipha mawihlonipha nayo futhi iyakuhlonipha mawizothela nayo iyakuzothela ubani ongahlala iminyaka engaka kwamculo mayifika phambi kwabantu kube njena ngikhona ngiyindawo mhlambe nokuthatha iaward ngigcine ko2022 ngiyithatha ngikhathwe nabo abancane okukhombisayo ukuthi mina ukufika kwami emhlabeni uNkulunkulu nabakwalanga kwakunenhloso awuyazi ngeke uyibona wembulelwe ukwembulelwa khona kanoma ubani ubona umuntu onamehla amancane njengeke umnake kanti kunemfihlo ngodelicious kanti kunemfihlo ngosomnandi baba kusho ukuthini kuba umcimbi omkhulukazi kangaka impucuzeko S12 le kodwa sithi iphupho likamcineka likagwazela umuntu akabonga wambonga wazona umlomo ingane kalunguzile ingane kaMazungu mangingaphosisi komaphumulo sibonga umcabango nephupho lemfica entweni noma emsebenzini wesintu emculeni wesintu kwaba nephupho lempucuzeko naye khona indlela ke embulelwa ngayo ngeke umphuce ekaNkulunkulu yakube emacinekeni siyabonga ukuthi siyazi ukuthi mhlambe mina njengoba kwe-S12 mhlambe wodwa unyaka engazange ngibe bikho ngawo emningi impucuzeko ngihlale ngikhona sithi impucuzeko ikhule kanye nomcineka ngisho sedondolozela impucuzeko ime ngishe kwisizukulwane kwingane zakhe nabazukulwane bakhe igama elithi impucuzeko lingaphinde liphele sicela lokho sicela uNkulunkulu nakwabadala koyisemkhulu lo
yonke i-team abambisene nayo, yonke i-team ingamdubi, la kusetshenzwa khona kunamaphutha, la kusetshenzwa khona kuyaxatshanwa kunokungaboni ngasolinye, kodwa kufanele bahlale phansi e-drawing board babonisane ukuthi la senze kahle, la senze kabi, ama-corrections asiwenze ngokuzayo, ngoba la kusetshenzwa khona lokho. Baba Somnandi, ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise, niphile nani, asilutho ngaphandle kwenu ngoba nisiveza kubantu, nithi bonani uSomnandi wenu, bonani amacikene, ngithi bonke abantu bakaMaskandi ngiyababonga, abadala abanewethu, odadewethu abadala engilingana nabo ntanga, abancane abezemva kwethu, naye ingane zethu amadodana ngithi bakhule kodwa bangakhohlwa ukuhlonipha. Somnandi uyasabela. Siyabonga.